Ekubingeleleke mbukeli ekhaya ngokwamukela futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Ngicela umuthi le channel uklikhe subscribe button kanye nebell. Kanti futhi ungakhohlwa lapho ungagciniza like button. Ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi sengane kwethu wasiqonde ngqo wasiphathe zona namhlanje.
이제는 같이 삐도 잘 요야 근데 왜 비라가 나라 에이씨 풍자지 이게 에이씨